Uyafasa madoda. Suka nginibingelele lapho ngasekhaya, nibingelele uqumba amaqumba laqumba lesele lentaba, nibingelele umbhinyilika intaba the beyivimba ngapha yaphuma ngapha, bathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha, nibingelele amavalo nge1000 enkunzi yokaqwa, nibingelela bukhoma la kumbukiso ubhanyabhanya ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media lapha ya ku YouTube. Okwakho kulula kakhulu ukuthi mangabe ubukele ngaso sonke isikhathi wenze sure ukuthi uyawuncifaza usubscribe, ngoba usubscribe usisiza ukusiza ekuthenini uma ngabe kunento esiyifakayo kwi channel uyatshelwa nge-notification ukuthi hayibo sebephindile futhi bafaka uyambu uyobukela. Uma kuwukuthi deliver or interested kukona, kubalekile ngasonke isikhathi nokuncafaza lapha ya ku like labayana basenza ukuthi kube khona nathi sikutholayo okusijabulisayo njengabantu abanikeza okuhleze kunomsoco ngaso sonke isikhathi. Igama ke lohlelo why mina ebantwini bebonke, kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina. Namhlanje sibhalelwe insizwa lapha ayiphathekile neze kahle, fokamthemba kaphathekile neze kahle ngenxa yokuthi uma wakhe wamshiya emshiya nobaba wakhe, kodwa izinto negigaba negemegeme ezenzakalile esehleli nobaba wakhe zinkulu kakhulu. Namhlanje ufuna ukuconfront uma wakhe amtshela ukuthi angiphilanga mina kamnandi, so uhambile eduze kwami ngesizathu sa1 no2 no3. Ake sigijime selapha e-studio siyofasa khona webabhema aqumbe lesele lentaba. Siphinde sibingelele futhi sinamukele ohlelweni why mina khona ke sothe wabhala futhi nakuleli sonto ofuna simxazulule inkinga yakhe njengalokho sivamile nje ukwenza. Namhlanje sizoxazulula inkinga yakhe thanda kuba deep, kodwa ke siza ke sikhulume nanangu uma ubhalelwe uyena obiziwe lapho ohlelweni. Siyabonga kakhulu ma ukuthi ufike nokuthi mhlambe kungabe khona lobuhiqihiqo bobekhona nanokufisa ukuthi ufisa ukuthi uze ukuthi yini inkinga kahle kahle njengoba ubhalelwe nje. Siyakubonga kakhulu lokho. Asikubingeleleke sikwamukele ohlelweni. Yebo. Ninjani ma? Siyaphila njani? Hey, siyaphila. Siyafisa mhlawumbe ukwazi ukuthi uma ubani wakwabani udabuka phi la dabuka khona? Mina nguThembani waKangidi. Yebo. Kodwa ukudabuka kwami la ngizalelwa khona, ngizalelwa le kwaNongoma. Ehlala Nkosi. Yebo. La sengikhona manje sengikamaphumulo. Yebo. Estenga. Yebo, siyajabula siyajabula kakhulu ukuzwa lokho. La kunomuntu olokhuzile okubhalelile, kodwa ke ngenqubo yohlelo siyaye sizama ukuthi siqale sazi kabanzi ngawe eqala, njengalokho ngiqalile nje manje ngikubuza ukuthi ubani wakabani, kungakukhathazi njalo nako lokho. Ngifisa ukwazi ukuthi la obukhulela khona mhlambe endaweni obukhulela kuyona, ngoba indawo kaNongoma indawo yasemakhaya, indawo egcina amasiko, egcina nje zonke izinto ngendlela ekuyiyona. Ukhule ekhaya, ukhuliswa ubani? Uma, ubaba, ugogo, ukhuliswa ubani? Ngikhuliswe umama nobaba. Uma nobaba. Bekuyikhaya elifudumele. Bekuyikhaya right nje elifudumele lingenankinga. Bebe abantu abanjani ma ubuka indlela abebethanda ngayo izingane zabo, ubhekana umakhelwane? Ngoba mawubheka umakhelwane kuyenzeka ukuthi umakhelwane ingane zabo bayathanda, bazenzela izinto ezinhle, bazenzela oma birthday, benzani kuba mnandi. Mawubuka uqhathanisa nakomakhelwane, usizi lalukhona noma kwakumnandi nje kuyikhaya elifudumele, kwakunjani ekhaya? Ikhaya beli right, bekuyikhaya elifudumele. Ubaba noma usikhulise ngendlela right, ngoba bekuyikhaya bekuyisemakhaya, indawo nje right, indawo ehloniphekile. Phela ngiye ngibone izintokazi zasemakhaya mayifika la eThekwini thola ukuthi kuba khona lesikhathi sokuthi mhlawumbe ixabana nomuntu uyizwe seyithe phela ngalusa mina kwafika nawe kuwena lokho. Yebo, kuyafika impela kwanamanje futhi kusafika. Kusafika ukuthi mawuxabana nomuntu uthi hayi phela asifani ngalusa mina. Siyabonga. Cha, ngifuna ukuza la ekuthenini ke naku ke manje sokusuka kaNongoma, usuka kaNongoma uya kuphi? Ngamaphumulo uganile? Nginomuntu engihlalisana naye nje. Okay. Wasuka nje kaNongoma wavele waya kaMaphumulo? Ngasuka kaNongoma. Angiyanga ukuthi ngaya kaMaphumulo. Ngaqale ka umuntu oya kaMakhutha.
Oh yeah. Oh qale wahlala kaMakhuza. Ngakahlala Makhuza. Okay. Ngokuza nje ngokuzofuna imisebenzi njengazo zonke ingane zasemakhaya. Yebo ngizofuna amatoho nje ngokuzophanda nje ngoba iyatholakala amatoho eThekwini. La kuphatha kanjani iTheku uma uqhathanisa nasekhaya emuva kaNongoma wafika ngiyazi uzoqala ufika ubone ukuthi eThekwini isikhathi esiningi akunqeni vele kukhanye nje kuze kuse into yokuqala lapho usuke emakhaya akunagesi uyafika lana hawu cha kwenze njani la kwakhanya kwaze kwasakulalwana. Hayi kona bandla ngeke ngisho ukuthi kwabanjani kona akubanga kuhle kahle ngafika kona umuntu ohlalayo impela ngahlala kodwa hayi emva kwesikhathi hayi izinto azingihambelanga kahle. Oh. Kodwa khona ke khona ukuhle okukhumbulayo. Kodwa kona hayi ngahlala kahle nje impela hayi. Ngoba ngawathola namatoho ngathi ukusebenza kancane. Yini inkinga iqalaphi? Inkinga phela yaba khona nje inkinga ejwayelekile zona. Yebo. Okay. Lapho njengamanje unazi ingane? Yebo nginazi ingane zizu-3 zintathu. Oh zintathu. Okay. Ngaleso sikhathi ke mhlambe sekuqala lezo zinkinga njoba ula eThekwini nje wasuvele sonazi ingane. Ziqala lezo inkinga zasezikhona le yodwa. Oyasikhona yodwa. Yasikhona yodwa. Oh, okay. Mhlawumbe ngazi noma ngabe sengingena deep kakhulu kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi inkinga wawubhekana nayo kwakuyini inkinga owawunayo ngaleso sikhathi. Inkinga engangibhekana nayo kwaba uyena umuntu engangihlekisana naye. Ngaphambi kwalomuntu wakaMakhutha wakamaphumula yimini khona umuntu okamakhutha wafika waba naye. Lo wakaMakhutha yena phela ngasuka kuyena ukuze sengishona leStenga. Oh yeah. Yini inkinga nani nayo? Hey lo muntu wangihlukumeza kakhulu. Ukuphumula angizange ngikuthole ngoba nje ngendlela engaphatheka ngayo kakhulungu ngaze ngazaca nje ngaba mncane. Bakwethu. Uyabona nje lawa ama-COVID lawa afikayo impela nje kube nje afika impela nje ngabe ngadlula nawo. Okube kuthiwa wafika ngalesa sikhathi. Ngabe ngumuntu owahambayo ngendlela angase ngiyona. Ngangipheshula ngisho na umoya. Yini ukwenza? Into okuzaca. Uwenza njani mhlawumbe? Nokuhlukumeza lokhu kuhlukene kaningi. Uthola ukuthi omunye umuntu ukuhlukumeza ngeinkulumo ezithize, uthola ukuthi omunye umuntu mhlawumbe ukubeka isandla, uthola ukuthi omunye umuntu mhlawumbe ukukhuluma kambi nje ebantwini engcolisa igama lakho, ethunaza nesithunzi sakho. Yini mhlawumbe yena wayeyenza? Yena ukukhuluma kabi kanti nabo nabantu nabo besifazane nako kuningi nje ukuhlupha wekuhlupha. Isandla engakubeki kodwa. Hey ngendlela wengibulala ngayo ngesibhaxo ngangingalali. Bakithi. Kona kakuthi nje mengabe nje kuthiwa mekuLwesihlanu. Mengabe kade ethule wona amatoho wathi ukushaya utshwala, wathi ukuphuza kancane ngalolo suku ngangingalali. uLwesihlanu umgqibelo isonto ngangiphumula phakathi nezinsuku. Omakhelwane kodwa babengenelela Nkosi yami. Omakhelwane lutho ungenelayo. Nxese ngiyacabanga kodwa ukuthi zikhona izikhathi la khona mhlambe ezike zibuye khona izithombe ekhanda mhlambe kuwena zezinto ezazenzeka ngiyacabanga ukuthi akusenzeki kodwa kulona manje. Hayi lokhu ekhona manje hayi akusenzeki njengoba yilo ngendlela wengiphatha ngayo uright lo. Okay ngaleso sikhathi lo wakaMakhosi nihlala naye. Yes asihlala naye. Nananga umntwana lo uthi wamthola kuyena. Ngangihlala naye lo mntwana naye. Okay manje ukusuka ke sowusuka la uwenza kanjani uyanyenya nixoxile ukuthi hayi siyahlukana manje uwenza kanjani sowusuka la. Hayi asixoxanga naye wengekho phela ngayithathela umntwana wami nje wengekho. Ngavele nami nje ngavele ngathatha umntwana wami ngapakisha impahla zami ezincane ngashaya ngachitha. Kodwa njengoba ushaya uchitha ikhona iklu mhlawumbe ukuthi njengoba ngishaya ngichitha nje ngiyangaphi. Phela ngabona endleleni nami ukuthi ngiyaphi nami ubaba lo ngahlangana naye nami. Ngahlangana naye nami saxoxa. Kwaukuthi phela nami ngumuntu oxakekile nami ngasheshe nami ngabe ngabambelela kuyena. Okusho ukuthi ngamanye manje yayingekho lento yokuthi mhlawumbe mawusuka lapha uthi hayi angiphinde ekhaya kaNongoma noma mhlawumbe abazali basekhona ekhaya. Angikwazanga ukuphinda kaNongoma ngendlela ngoba phela abazali babengasekho. Nami ngangisuke nje ngase kukhona nokusafarisha. Ngasaphatheki kahle. Okusho ukuthi lo muntu okaMakhutha kwakuyena Themba lakho nomuntu
ukuze uthola umpheme wawudependele kuyena ukuthi njengoba ngihleli la ngikwami ngisekhaya la. Phela lo akamakhuthi yena umuntu engase ngithembele kuyena sengithi ngithola ubaba noma. Kwaze kwabuhlungu ma. Kwaze kwabuhlungu. Manje ke seyakuthatha lo kamaphumulo niya ngalaphi manje niya kamaphumulo. Wangithatha phela lo akamaphumulo kasho ukuthi unendlwana nje yakhe sahamba sayohlala khona naye. Khona kamaphumulo. Yebo kamaphumulo. Nihlangana kuphi la emadolobheni? Sahlangana khona emadolobheni. Yeah. Ey cha. Sibhlungu nokho isitolo sakho ma. Sibhlungu kakhulu. Siyazolana kakhulu nawe kodwa ngiyakujabulisa ukubona ukuthi selikhona ushintsho empilweni. Impilo iyaqhubeka njengamanje singakho nazo. Izintathu ngiyakhumbula ukuthi izintathu. Yebo. Okay. Ezuthuweza lo baba lo hlala naye manje. Ezuthuweza lo baba lo akamaphumulo. Eyodwa yalo ongamshiya wakamakhutha. Okay. Happy ingane zakho njengamanje right. Hayi ngibona ingane ngenankinga. Uthando nje uyazinikeza ku right yonke into right. Siyajabula kakhulu ma. Kunombuzo ke lama sike sobuze omayelana nje nawe nokuthembeka kwakho nobuntu bakho nje emphakathini njoba siphila. Ngoba ukuthola ukuthi mhlawumbe kunabantu abangajabulile ngawe ngenxa ukuthi wakwabenza into ebhlungu. Mhlawumbe ekhaya uyazazi nawe ukuthi umuntu obuzwisa abantu ubhlungu mhlawumbe uthembekile somehow. So ngifuna ukunikeza u10 ukuthi kusuka ku1 kuya ku10 ungazipha bani ekuthembekeni kwakho nje nasekubeni umuntu oneqiniso. Ngazipha u9. Ngazipha u9 why u9? Ukuthi nje ngithembekile akekho umuntu owake wathi nje unokuhlukumezeka ngami. Ngisho emphakathini la ngihlala khona akekho umuntu okathi nje uyakhala ngami. Awusikushaya izandla kakhulu lokho ma. Umuntu ohamba isonto. Yebo ngiyalihamba isonto. Cha siyabonga mohlo uJesu. Kunomuntu ke lawo olokhozile okubhalelile. Kunomuntu othe wakubhalela officer okuzoba nodliwano ndlebe nawe. Kunenkulumo akafisa ukuyethula kuwena. So simqophileke kunelokhuzana unombuyiso nje bhanyabhanya la okusavidwana okuncane. Uyena ozobe ezichaza ukuthi ubani nanokuthi ke yini inkinga akabhekene nayo. Mhlawumbe mawukuthi wena umxazululwayo izoxazululeka mawukuthi mhlawumbe nawe awunalo ulwazi ukuthi ngaxazululeka kanjani uzobe soyasitshela. Kodwa ke okwamanje sicela ukuthi usibukele nansi ivideo. Uzoncafaza lapha ya ezansi imise kanjalo uyilalisa bese uncafaza lapha ya izandla okusatriangle esenta naso-ke. Sanibonani igama lami nguSabelo akaMthembu ngibhalele uwhy mina andawuhlangamida. Ngifisa uhlangamida ungisize ngithola umzali wami ngoba wangishiya ngimncane engishiya nobaba. Manje ngangaphatheka kahle ngoba ubaba wathola umuntu ahlekisana naye wangangiphatha kahle. So manje ngifuna ukwazi ukuthi umzali wami yini le angenza ukuthi ngishiye noma ngaba iphutha kodwa ngicela impendulo ezivalid. Ngiyacela bandla. So ngizocela isihlangamide ungisize. Ma angazi mhlambe singakuphinda futhi sikudlalele. Singaphinda sikudlalele futhi. Hayi. Okay siyabonga kakhulu ngasiboleka le my phone. Siyabonga. Okay angazi mhlambe umfana lo yamazi. Ngoba eqaleni ngikhumbule ngazuthi sithe masikhuluma waveza ukuthi unezingane ezintathu enye wahamba nayo ayizalwa yilo muntu ohlala naye. Nangu naye uyaziveza angimazi niqhamuka kuluphi ukuhlangothi. Uyamazi umfana lo? Hayi ngiyamazi. Ingane yakho? Yebo uyona. Awukahleke ma. Yini ebangela ungambali mawubala ingane zakho? Ukuthi yazi indaba yakhe mangase ngithi ngiyayikhuluma. Ngifikisela usizi. Uthi nje inezitori eziningi. Yeah. Izitori nje eziningi nje yazi into engachazeki ngathi ngithi ngiyayichaza nje hayi. Eke ngikwazi ukuthi ngingayichaza ngithini. Awukahle lo baba lo hlala naye manje. Uyazi ukuthi khona ingane onayo? Hayi akazi. Owakufihla lokho? Yebo. Kungathembeki kodwa uthe mawuzipha wazipha u9 ku10.
kungathembeki lokho ekuthenini umuntu onesandla esihle kangaka kuwena okwazile ukukuthatha ungelutho wakuthatha ucwilile ubishini lokushawa wayesiyakuthatha wakwenza umuntu namhlanje kunendaba eyimfihlo enkulu kangaka angayazi ngicabanga ukuthi ezinye izinto mhlawumbe ezingamlimaza lezo enhlizweni angikho ke kodwa lapho ngisekuthenini ngiyafisa ukwazi mhlawumbe ukuthi uhlukana kanjani naye mfana ngeke ngikwazi ukuthi lo mfana lo ngimthathe lapha kubaba wakhe yinda kube ngendlela afana ngayo nobaba wakhe hawo yabona ubona ngaze ngamshiya nje ngabona nje ukuthi yabona mengithi ngithatha yena ngisho isicephe ngisondeze eduze kwami bese ngikhathele nami ubaba wakhe ngendlela ebengibangela ngayo ichaos ubaba wakhe bese ngikhathele ngingasafuni ngabona ukuthi nje angivele ngishiye nje yonke into ngivele ngihambe naye nje umfana lo ngithi mengimbuka ngibone nje ngathi nje ngibona ubaba wakhe awukahle ma awukwazi ukuthi wathi shiya sonke isicefe ngoba khona ingane ohamba nayo yakubo kwakhe ngithi mawuthi ushiya sonke isicefe babunjani ubudlelwane buka baba wakhe umfana naye umfana hayi ubaba wakhe wathanda yena phela kakhulu oh le hayi wangena ndaba nje nayo le yayithandelwa yimina le iyona engayishiyayo iyona impela wayithanda kakhulu le nje ayingelutho oh uyishiya ngoba unenkolelo yokuthi mhlawumbe izohlala kahle ngoba ngayishiya ngabona ukuthi hayi ngoba vele yena ubaba wayo uyayithanda ayisaleke nayo ngoba vele kushuthi imiya kumina ngoba vele hayi ngizwa nami kahle izubaba wayo mina mhlawumbe izohlukumeza ngabona ukuthi hayi sala ngane nobaba wakho ngihambe mina kushuthi nale engithandayo yayingakuthandi leyo iyona noma ngabe yayingithanda kodwa ngangafani nobaba wayo oh uyayinobudlelwano obuhle kakhulu nobaba wayo yayinobudlelwano obuhle kakhulu nobaba wayo okay no angazi kona kuningi man kuningi asixoxelile kona nathi behind the scene and ngicabanga ukuthi khona imibuzo azofisa ukuthi abe nayo yena uqobo lwakhe mhlambe ngalesimo lesi uyabona okunye futhi ukuqhubekeni kohlelo esingakufisa ukulokhuza ukwenza ukuthi mhlambe sibuye sifonele ubaba wengane lohlala naye manje mhlambe sithole olwakhulwazi mayelana nawe nezingane nempilo nje yakho ukuze sibone ukuthi mhlambe yena angaphatheka kanjani mangasazwe lokho noma mhlawumbe ungaprefer ukuthi mhlawumbe umtshele wena ngazi manje ufuna ukuthi ungixabanisa naye ngapha manje ngangifihlile no asifuni khona ukuxabanisa naye kodwa besifuna ukuzwa ukuthi kodwa siyabonga ukuthi uthena akazi ngaye ingane okusho ukuthi ngamanye amazwi ikhona indlela ozokwenza ngayo ukuthi azi ngoba into engiyibalekela ngibalekela ukuthi angagcini mhlawumbe sezwa ngabantu noma ezibonela yena ngoba uYouTube bonke abantu bayawubukela so ungagcini sezwa ngabantu ukuthi inento kanje noma mhlambe ngoba ngeke size siliveze namhlanje uhlelo kusenezinto ezisazokwenziwa kulona ngiyafisa kodwa ukuthi kube khona indlela azi ngayo ngaphambi kokuthi silifake uhlelo umabona kude abantu belibona kodwa kube khona indlela oyenzayo ukuthi akuthole ngoba kuyobe sekusho ukuthi siyaqhatha masethola ngaleyo ndlela uyabona iloko nje sicelayo kuwena angikho ke lapho ma umfana nje obebhalile nje ukhona njengamanje usekhona ula ngaphandle angazi noma singamfaka yena mhlambe nizobhekana naye mhlambe emva kwesikhathi eside nikwazi ukuthi nikhulume nibone ukuthi into enilungisa kanjani ma ukuthi ngakhona ukuthi ilungiseke ngicabanga ukuthi zikhona ingqinamba kahlangabezane nazo azothi mezithula kuwena mhlambe ezinye zazo zikuphathe kabuhlungu mhlambe ezinye zazo zikuthuse kuningi asichazele kona engifisa ukuthi azohlala phansi akutshele khona singambiza hayi ngambiza okay siyabonga kakhulu ake ngimthinte ke lababhemu la eminyango ngizwe ukuthi kuyenzeka yini yatholakala yini okay yeah madoda ngamfaka alright yeah manje go bafo ma uyena umfana lo mfowethu
Yebo. Kunjani uyaphila mfowethu? Ngiyaphila njani? No man siyaphila ngane kwethu. Siyaphila. Ngibona ngathi unokudinwa nje ungaphezulu kwamandla. Kwenze njani? Ngidiniwe ukuba lo mama phambi kwami. Yazi bengingcole ngithi ngifuna umbona. Indaba kwenze njani mfowethu ngiyabona. Into ayenza kumina lo mama angiyifuni mangiyibone. Uyangicela nje ukuthi abe phambi kwami. Ngona ayikona lokho. Ndoda siningi kakhulu isitolo sitshele sona futhi sibhlungu man. Sibhlungu kakhulu. Mhlambe bafo umbukeli nange ekhaya mhlambe ngaphambi kokuthi nje siqhubeke igama ubani bafo? Igama lami ngosabelo kaMthembu. Oh okay. Umthembu uyisibongo? Isibongo sababa. Oh, alright. Bengisafuna ukuthola lokho. Manje ngoba uma uvezile ukuthi benobaba wakho abakade bengashadile nje kwenzeka kanjani? Ubaba mi ngokusho kwakhe uyasho ukuthi wangikhokhela. Wayishaza phelela ukuthi ngikwazi ukubiza isibongo sakhe. Okay. Kuyiqiniso mama? Hayi cha ngimkhokhela. Akamkhokhelanga? Oh, kushuthi wamshintsha nje isibongo ngandlela thizeni mfowethu. Umuntu othenga semfunile samthola uyempela no. Simtholile ngiyakubona ukuthi sambona futhi uphatheke kabuhlungu kakhulu ngiyaxolisa. Kodwa ngicabanga ukuthi impendulo namhlanje uzozithola ngane kwethu manje ngifuna ukuqale ngithola ukuthi yini kuyiyona mfethu mhlawumbe umbukele ekhaya ungene nje deep from scratch ukuthi ke kwenzekani kanjani kuze kufike la. Emva kokuthi uma ashiye ekhaya sahlala nobaba inyangana ubaba waqhamuka nomuntu uSwezeni esho ukuthi hayi uma mncane wami lo wasemtholile since uma engasekho hayi ngisalanto esayidla ngeke into angizoyenza sahlala ke naye ngifuna ukunqamula nje ulimi indawo enihlala kuyona indawo kanjani othatha usibeke lapho ukuthi indawo kanjani mhlambe enihlala kuyona indawo ehlala kuyona indawo omjondolo kula indawo ingeyinhle ngalo environment yakhona ayikho right ay ngikhubeke ke lihlale ke nalo mama kuba ukuthi ke ubaba uyashiya emhlabeni sengihlala nalo mama sengihlala naye lo mama injani impilo kodwa njoba khona ulokhuzane njoba khona ubaba wakho nalo mama nawe since nihleze emjondolo injani impilo injani baye abantu abanjani bayaphuza banjani ngingasho ukuthi bayabantu abakwazi usibamba isimo sesendlini basiphathe abangiphathe kahle njengakwengane yabo khona bakwazi ukuthi mebexabana ngingazi mina okay angiphathe umama ngiphathe kanti ngathi uma wami angazi noma wayenzela ngoba enzela mehlaba aba yini kwaba ukuthi ke lonto nje shothi ihlale kahle ke uba ukuthi uyashiwa emhlabeni meshiwa baba emhlabeni yaqala inkinga lapho seke lonto nje uma mncane lo sevakashelwa ingane zodadewabo meyifikile la endlini ababa wami okay mina benginombhedi wami angithengela wona ubaba kwame kufika ingane mina olala phansi awu bekune sponchana nje usenzela ukuthi mekufika nomba wevashile adla kusona bebenganiwa ngisho sona leso sponge kuthiwa ngizoyibonela phela ubaba wami akubulawa ngoyibona wayengiphatha kabi lo muntu esifazane esimeni sokuthi mesisu kawu2 sehambile ke ingane kwabe zayifunda mekuvalwa ikole imali uneminyaka emingaphi lapho mina ngineminyaka yala ku14 silo hlale ke naye lo mama aloke ngithinta mesibawu2 aloke ethi hayi awukakabi right aloke ngithinta ethi ngimthinte lapha endaweni ecashile ejulile hayi siqhubeke isimo kuba ukuthi ngiyafinyelela ku16 la isebona khona ukuthi sengiyindoda ke manje athi nisahlala kulomkhukhu sahlala kona lomkhukhu athola ithuba nje lonto njalo lonto ekseni athi ngimshaya ngemorning mina ngidideke ukuthi morning yini kwaba ngithi uma wami mina lonto nje athi ngimshaya morning mesa ngishela ukuthi angenze njani ngithi mina ngimtshela ukuthi hayibo
kwangingane nje kuba kwami wena uma wami wawuyintombi yababa sikubuye wajikaphi athi Ima-ke bafona lento okay ngizama ukuthola ukuthi mhlawumbe i-understanding ikona yasikhona mhlawumbe wayesekhona umuntu osuhlekisana nawe usuqalile ukushela wasuqalile ukuzama nawe lapha nalapha ney'nkabi zakho. yebo ngase ngiqalile ukuzama kodwa kwangakabi into eserious ngangisenza nje ngoba ngangibona abantu benza Kodwa sowazi ukuthi nento enje yenziwayo. nganginaye ngangakabi necloy kanjalo ngangazi ukuthi kuyaqatshulana kuphela Okay. nje umuntu umuthandana naye Mfethu. ngingakazi ukuthi umuthandana nomuntu naye ucansini angiyubeze lo mama angiyubeze wayezenzela nje ngithi ngimtshothi ngizomreporta avela athi uzoyishintsha indaba athi mina ngimrepile lo mama umuntu osifazane ngimwashela ngisho iphenti lakhe Bafethu come on ake sime kancane bafu. Ma angeke akuqhubekeki ngisafuna ukuzwa iside lakho ngoba le ndaba ithanda ukuthi ibe nzima kakhulu. Ngiyahluleka ukuqhubeka le itora sengitshele zona ezinkulu kakhulu. Umzali ushiyile ingane yakho nobaba wayo ngezizathu futhi ezingabambeki nakangako. Sineyinhlaka ezihlukahlukene, sinama social worker, sinamaphoyisa, sineyinhlaka eziningi, sinamakhansela asedaweni makuthi indawo engalokuzwa engaphethwe inkosi mhlawumbe engekho ngaphansi kwenkosi kwindawo kamasipala. Baningi abantu ziningi inhlaka kunabafundisi abantu abangangenelele izimoni ezithize. Ukusuka nengane yakubo uhambe umshiye ngemumva bowazi ukuthi ubaba wakhe sewashona. Hayi bengazi ubaba wakhe sayishona. Ikuphatha kanjani lempilo le aseyiphili ayikakapheli besaqhubeka echaza ngamisa. Ikuphatha kanjani lokhu nje osakuzwile? Kona phela ingiphathi kahle. Ngendlela eyenzeka ngayo phela nami ngangingekho lapho ukuthi phela kuzokwenzeka into ezikanjalo. Ngangimshiya phela mina ngangithi phela uzoba safe phela kubaba wakhe. Ungcino ngimshiye. Kwaphela ngangafuni nababa wakhe ngilandele kodwa akungiphathi ke kahle bese enenkinga eyenzekile yabanje. Abantu ngangayitsheli phela ukuthi kugcina la. Kodwa ke mawulela ukhona uthini ngaye? Ikhona into ekifika ekhanda lakho for the fact ukuthi wamfihla mina ngicabanga ukuthi vela ukwazi umcabanga ngazi ngiyacabangela nje ngoba ngibuka isimo ukuthi wamfihla emuva yabona umthanda kwakho noma ungakuchaza njengamanje kodwa ngekubonakala kuyiqiniso ngoba nasemumva le wacabangela kakhulu ubudlelwane oyakubona wacabangela kakhulu nesisu wacabangela kakhulu nokucashiswa kweshelter wakhohlwa ukuthi kunomphefumulo oshiye emuva. Phana bayingekho into engizoyenza phana nami ukuthi phana nami ngithola impilo yaphambili ngoba phana nami nginokuhlukumezeka nami kodwa hayi ngoba phela yena ngangimlahla ngamlahla njani umuntu umshiyana ubaba wakhe. Bafo bosaqhubeka ngiyakuzwa ma bosaqhubeka bafo kwaqhubeka kwenzeka kanjani mfethu ncese ngane yakwethu ncese mfethu ncese man ncese eish ubuhlungu man. Awusitholele lokhuzane i-tissue bafo. Ngiyacositholele mabula. Cositholele i-tissue lapha. Uthathe lapha phezulu lapha sibona ukuthi senza kanjani. Ibhlungu lento mbukeli ibhlungu kakhulu. Ibhlungu kakhulu. Lo muntu uyambona ukuthi udlulile emzimeni obserious kakhulu man. Udlulile emzimeni obserious kakhulu. And uyabona ukuthi lento uyayifila yeah siyabonga mfethu siyabonga kakhulu ngase man uzizwa njani mfethu? hayi but yazi ngikhuluma ngalento ngazi ukuthi iyenzeka ngazi ngisabuyela la ngangikhona yazi ngokusho kwama ethi kwayiphoqa isimo ethi angithanda ngiyibona yonke lonto uma ngithandi mina kuba ngithanda wayengiyangishiye lapha
wayengangishila because nobaba wayengamazi ukuthi umuntu kanjani mhlawumbe wayenzela yena wayengazi naye nokushona kababa ukushona kababa futhi uthi akazi angikholwa mina ngikholelwa ukuthi eshwele umfazi manje bafa ungitshele njengoba usele lapha naseshonile ubaba wakho khona umuntu oyihlobo mhlawumbe eduze owayekhona ngaleso sikhathi hayi wayengekho umuntu ehlobo ngangaphephela kuyena kwakuyena nje ngoba ngathi siyo check lapha sifeza kuthola usendlini yomxhaso into ebhaliswe kamuva leya umxhaso ubhaliswe ubaba before ashiye emhlabeni shothi waphuma ke sengasekho yena okubuhlungu kakhulu ukuthi lo mxhaso nje ubhalwe ngami lo mfazi uyawunqoqa okubuhlungu kakhulu yazi ngelinye ilanga ngilale eminyango mokuthi ngikoloza ukwenza into ayishoyo imake usuyangididisa ba futhi ngeke ngezwe uthi sewashona umfazi lo kababa wakho before ashone uke bakushizilisa ngalo ndlela before ashone indlu wenza ukhoshova wakwenza corruption indlu isengibona sibhalwe nganzosisibakhe awukade nje imake manje kwenzakalani isesabhalwe ngazo phona manje isabhalwe ngazo angithi anginabo ufakazi obuqinile ukuthi indlu yayibhalwe mina ayiyeso kuzomela siyilandelele cabanga ukuthi abaka human settlement kuyofanele siyilandelele kubona just uyo check mhlawumbe ngoba ngicabanga ukuthi igama lo muntu okade owner yendlu liba khona oqala owner yokuqala yesibili nesithathu kanjalo kwakurejistwe ngegama lakho baba yebo yaberejistwe igama lami okay so into bengithi ngifuna ukuyenzela ngibona ukuthi sazokwenzeka yazi nginede ngabona lo mfazi inhliziyo yami yavela yashintsha nje kube nje kube bekuba kwami wengenza nje bengamgcavunesha umgcavuna manje bavungela ukubuza mfethu ayikho into ongafisa ukuyikhuluma esuka ngaphakathi enhlizweni yakho ongayikhuluma na ubheke yena straight ukhulume naye lonto esenhlizweni yakho mhlawumbe uphendulo uyena akukho mhlawumbe kusenhlizweni into engifuna ukuyisho yazi ngisobuhlungu ukuthi ngibize ngoma ubuza noma ufisa ngicabanga ukuthi khona impendulo ozidinga ngaphambi kokuthi ukhulume mhlawumbe udelele uthini ngiyafisa kodwa ubuze into awuhlezi uzibuza yona sacobuza masimanga ngoba definitely uyena uma wami cobuza masimanga yini yakwenza ukuthi ungishiye uhambe nobhuti wami ushiye mina ngiyadathi ngikushiya ngoba ngangikushiya ngoba ngakuthanda ingane yami ngangikuthanda ngiyadathi ngikushiye kakubaba wakho uyinkinga futhi nawe wofocus kakhulu kubaba wakho nobaba wakho futhi naye ekuthanda ngabona ukuthi ngabe ngikuthanda bengikuthatha mina ngihamba nawe uzohlukumezeka mhlambe futhi nala ngiyakhona ngoba uzolwe ulukhumbula ubaba wakho gcina mhlambe nalo engizomthola nje singasazwani naye kahle hayi ngiyakuzwa uyachaza kona ubungazi ubungifihlile ubungifihlile ngiyazi ngoba ungazi ungifonele uzuthi ngiphila kanjani lesimo engidlule kusona ukushona ababambile ushonele phambi kwami embangela nayo yokushona kwakhe asiyazi awungazi ukuthi ngibengidlula kwini wena buhleli ungcebelekile kumnandi nomndeni wakho shothi wavela wabona kahle ukuthi uvela ucebishele isicefe semina washo ukuthi mina umani uyayishona nje umuntu wangithanda wangangithandi mawuthi wangithanda unendlela ezinhleke bezokushona zokhombisa ngithanda ukuthi ungishiye nesipani kwaphela emva kokushona baba ngasala nesilwane yo hayi bana ngithi ngathi ungaphola man engathi ungathola indlela yokudlulisa sonke lesimo ngiyazi bona ukuthi inzima ngiyazi ukuthi isimo esithanda ukuthi sibe nzima ne nje ngifuna ngisho ukuthi manje nje ngiyamzonda angifuni lutho ezongihlanganisa naye imake bavo esikoleni kodwa wakwazi ukuqhubeka ufunde ngendlela ekuyiyona since bophila lempilo kade uyiphila ngafunda bhodami esimeni sokuthi ngangifunda ngithi mhlawumbe ngithi ngisathi ngiyadadisha sengizobizwa kuthiwa ayibona izitsha ayiwashiwe sengizoshaniswa ngimoshiswa endlini iclean usafuneka futhi nasempedeni ngisafuneka nasempedeni angivusa ngo12 alathi angikorobhini uclean kade ngikorobhile entambama mina ngangihleze ngizibuza ukuthi
kuyenzeka yini umuntu wesilisa ukuthi ureshwa umuntu wesifazane bese ngibonile ukuthi kukhona abafumene bengathi ngayibelieve lento ukuthi yenzeka bengayibelieve isidalo ngiyaqala namhlanje ukuze umuntu ezokhuluma into esenginesikhathi eside kangaka ngihleze ngiyibuza ngayo ngiyiphendula ngiyakubona mfethu ukuthi uzohlukumezekile mhlambe njengamanje wena bafo yini ongayifisa ngawe nje ukuthi mhlambe ufisa ukudlulaphi mhlambe kuze ulapheke enhlizweni nabantu abafana nama social workers kunabantu abafana nama psychologists kunabantu abafana nobani baningi okupho ongafisa thina sikwenzele kona ngane kwethu nabantu babukele lapha emakhaya khona into abangayisho mhlawumbe khona abangafisa ukukusiza khona abantu abangafisa yini ongayifisa njengamanje bengifisa manje ukuthi ngithole umuntu ozokwazi ukuthi angidluleke ngomqondo ngoba nasesikoleni bese ngasakwazi ukufocus yazi ngaze ngaphasa ngama-marks abhedayo ngoba ngangakwazi ukufocus ngafika grade 12 kodwa kanzima ngoba isimo ngangiphila kusona ngingakwazi ngisho ukutadisha esikoleni esasingene u8 mina nganqono ukufika ngo10 yo bese ngiyashawa ngagcina sengi-adapt lento yokuhlupha engane ihluphayo ngesimo sokuthi nami ngangihlukumeze edakamizweni ngazama kwadla ukuthi izona engangivumi zangangena egazini ngashesha yaphuma manje bafo ukuphatha kanjani kodwa ukuthi izingane ezinye zinabazali ziqoqa ngabazali bazo mabazo zixoxa nje ngemfudumalo yasekhaya nani abanye baphatha imali esikoleni mhlawumbe sometimes kwakwenzeka ungayiphathi sithi uchaza ukuthi umuntu obowuphila naye bekumuntu obeyisilwane kangakanani bekuphatha kanjani kodwa ukuphila nezingane ezinjalo uzazi ukuthi owakho macishe ngenzeka ukuthi usaphila kodwa akekho eduze kwakho bekungiphatha kabi kakhulu ngoba ngize ngisho ukuthi incunsi mhlawumbe uyafa la ikhona into engaze ngamfisa ngendlela kwakubuhlungu ngayo yazi kwasekwalo kwakuthi ingane emikhuluma zisho ukuthi zikhishiwe zingephethe imali ezimina zithi mina ade ngiya ama-McDonald's ade ngephi ngangigcina sengishaya ingane ngishaya ngenasidingo ngoba engangina ukuthi zikhuluma ngento mina engayazi ingane ikhule endaweni engafani zikhule endaweni engafani ingane kodwa bukhulu kakhulu ubuhlungu obenzile kwendodana yakho bukhulu kakhulu ubuhlungu obenzile uyayibona ayikho right inyembeze ezikhalayo uyazibona ukuthi zisuka ekujuleni kwenhliziyo umuntu ozubuhlungu ubona ngisho indlela akakhala ngayo ubona ukuthi esikhundleni sokuthi fanele ngabe uyalapheka ngoba nakubona umzali sesiyidiscard bengabonani sesiyidiscard amgcina kodwa kunaloko kuvuka inzondo enkulu ngoba kuney'ndawo akadlule kuzona engaba kadlulanga kuzona ukube kuthiwa wena njengomzali ubuloku khona umseseza ngaso sonke isikhathi njengalokho umzali esuke yenze enganeni yakhe uyabona so njengamanje sekunjena ke ngoba asakwazi ukubuyela emuva siyaphambili eyiphi indlela njengomzali mhlawumbe ngathi ngizozama ukusuka la kuyaphambili ukuthi ngilungise lapha ukuze mhlambe umfana wami ngimbone sesimweni engisifisayo ukuthi ngempela kufanele ngabe kusona phela bengingazama ukuthi ngimthathe ke abe kumina kodwa futhi angazi ukuthi bengamthatha ngithi ngimthatha kanjani phela ngoba lapha ngaphika phela angizange nje ngisho ngithi khona ingane ngafika nalengane yodwa manje lo meseqhamuka ngizothi futhi sengimthathephi ngoba futhi sengiqala mana ke uyangididisa ke manje uqonda ukuthini ngiyahlukana manje futhi la again hayi inama ngazi hayibo ngoba phela lapha ngishongo phambili ukuthi nginenye ingane hayi mana ke manje mangathiwa ukhethani ukuthi uthathe indodana yakho nithola indawo yokuhlala enye nokuthi uphinde indodeni ungakhethani kona phela kunzima phela ukuthi ngakhethani ngoba phela akukho nzima ushiyile ingane wahamba nenye iyakutshela usize edlule kulona ihlukumezekile nansi isho phambi kwakho so manje wena wazi ungakhetha abaphakathi kwendoda nayo kanjani kaningani kabale phela futhi ngafuna uqale ngikhulumisane nayo ke phela ngezwe ukuthi indoda yona ithini
ukuze phela ngikwazi ukuthi ngibe mana wema nengane. Kamakhutha kunomxhaso. Umxhaso usegameni lakho umfana kodwa usadinga ukulungiswa lonto ngoba wanqwaqwa iqhwaka. So uhlala khona kulowo umxhaso kodwa uhlala ubuye ukhulumise. So njengamanje ayikho into ongayenza ngoba unayo indawo shelter. Wena unayo shelter. At least ingane yakhe inayo shelter. Awunayo shelter. Uhleli lapha ngoba ume ngothando. Akho nto ephathekayo mhlawumbe ekuthiwa amalobolo noma yini uhleli. So unendawo yena. Awukwazi mhlawumbe ukubuya akasekho ubaba wakhe umuntu ongasoke ehlukumeza. Unendawo yena. Menendawo umntana ingane yakho kusho ukuthi nawe unendawo. Ungani wena ungabuyi kamaphumulo uzohlala naye. Kuyafana phela kithi nawe uyasho ukuthi le ndawo iseyayithatha lo nkosikazi. Akayithathanga Nkosi yami uyachaza ukuthi yebo wayithatha wayifaka egameni lakhe kodwa iqale yabasegameni lakhe uma ngabe ilandelelwa leyo nto leyo ngoba akudayiselwa nanga khona indlela engalandeleleka ngayo. Manje wona njengoba ishithi mina ngeke ikwazi ungixolela mina ngohlala kanjani lapho ngeke ikwazi ungixolela. Mfowethu nanga umzali wakho angazi noma ungafisa yini ukuthi kusasa uhlale naye mhlawumbe nilungise izinto. Angiyiboni into eyenzeka. Kanti uphila kanjani la ukhona njengamanje uyasebenza wenza njani? Ngishibamba amatoho lapho. Kodwa nje akuyona into ethini. Kodwa nje senginawo nje amatiholetsheni. Ngizoqhubeka nawo ukuthi wenzani yena ngoba ngiyabona ukuthi indoda ebalekile. Nale ukuthi ubaba wayemhlupha ngiyikhola mina lonto. Ngiyikhola. Ngoba bebe right ngaba yakasho yini ukuthi besefuna ukuhamba bese icikile nje ithini. Kwakuphatha kanjani mfethu uyalokuza mhlawumbe uyabuya esikoleni ngabe usukaphi uyafika uma wakhe akasekho. Kwababhlungu. Kodwa ithemba lokuthi uyabuya lalikhona. Lalikhona ngoba ngihlezi eminyango ngimgadile ngihlambe uzoshintsha umqondo abuye. Kodwa wadla ukuthi ke shuthi indoda ayibalekile ukudlula mina ingane yakhe. Ngeke. Kuningi kunzima ngoba nami ngiphila emhlabeni akukho lula ukujaja umuntu. Sinamaphutha esiwenza ukuthi izikali zawo kayilingani. Nami nginawo amaphutha nomunye namaphutha akhe. Njengamanje sidila nephutha lakho. Umbuzo wami siphuma kanjani ke kule nkinga ke? Nabo ubhlungu uyabuveza, nalo uhambo lakho uyaliveza, ziningi inkinga kahlangabezane nazo. Siphuma kanjani ke kulezi inkinga ngoba wena ukhona njengomzali? Ukhona njengomzali siphuma kanjani la? Hey nama ngazi ukuthi ngapha. Hayi mina angazi. Mbukeli. Ayikhona. Angazi mina kanti ngempela lento yokuba umzali injani ngendlela eniyaye ithathe ngayo. Nansi nganichaza usizi layo phambi kwamzali nangu. Khala izinyembezi ngendlela uhambo layo obelubhlungu ngakhona kodwa still kumzali into esahamba phambili lo umuntu akamaphumulo ahlekisana naye. Besingawubeka mhlawumbe umjolo nje eceleni sithatha izingane zethu siyibeke eduze kwethu. Sithatha amathambo ethu siwabeke eduze kwethu, sithatha igazi lethu silibeke eduze kwethu. Ngoba umuntu omunye umuzi ngelinye ilanga vele uhleze ezokuphendukela. Awazi ukucabanga ema ukuthi ngelinye ilanga ngenzeka lo muntu akamaphumula kuphendukela. Akaze kufike lo. Hayi noma ngicabanga ngapha baningi abantu bekuphendukela nje ngabe kuyaqala ngayo. Kungenzeka ingane yakhe ikuphendukela. Eziningi ingane baphendukela njengoba naku nje manje angithi angishiyanga ngenhloso. Manje lo siyenze ngathi ngayishiyanga ngenhloso ngayilahla. Ikhona mhlawumbe indlela ongehlela ngawo ngezansi njengomuntu osephutheni ngoba njengamanje isitoro sibekayo ingane yazi esinye yatshelwe esinye wena ushe esinye. Ilephi iphuthe ngalezi ngoba mina ngilahla kangane phela mina ngane ngishiyanga Amen. Ngayilahla. Zingabe ingane ihlala nobaba wazo ikhula ngoba baba bazo. Suke ilahliwe. Wawazi ukuthi ubaba uzophila ingona phakade. uJesu. Noma ngaphela kunjalo pha nami ngangalo nami ngeke ngihlalela ukuhlukumezeka. Ngendlela ngihlukumezeka ngayo. Umbuzo pho wathathe yodwa washiye yodwa ilento enza ukuthi buhlungu. Ngizoyisa phela ngoba phela yayithandana nobaba wayo. Wangashiya ingane le enye ngoba nayo uyayizala uyena. Uzohlukumezeka nje. Yena nakuhlukumezekile nje. Hayi akufani. Ya ekona angazi mhlambe ngiyezwe. Yabona ukuthi isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi izinto mhlambe uzithatha ngokudinwa nanokuvukwa ilokhuzana izinto ezazenzeka kudala mhlambe ukuhlukumezeka kwakho and stuff. Kodwa indlela njengamanje ozama ukuphusha ngayo inkane iyangikhathaza.
iyangikhathaza. Nginesifiso mina ngazi ukuthi ungehlela kanjani ngezansi. Sizama ukuyilungisa ngenye indlela lento ngoba ayikhona. Uyakudinga mfana. Uyakudinga ngicabanga ukuthi mhlambe noma kade kufika lokho kudinwa kuwena kodwa ngeke kufanele manje uyibuke ngelinye ihlo. Kufanele uyibuke ngelinye iso. Ngicabanga ukuthi umfana wakho uyakudinga more than anything. Angasho nje ukuthi akakudinga ezinye izinto sezikhulunyiswa kudinwa. Siyazikhulunyiswa kudinwa. Angazi ukuthi ngokwakho ubona ukuthi ukuqhubeka kuya phambili kumele kwenzeke kanjani. Hayi ulungile angiboni khona inkinga kusho ukuthi mina into efuna ngiyenze nake ngizama ukuthi ngifonele lo wami. Yeah. Ngizama ukuthi ngimtshele ukuthi ngicela ukukhuluma naye ukuze ngihlale naye phansi. Yeah. Ngilibeke lonke udaba. Kwaphela ngangimfihlele engazile ukuthi ngimtshele yonke into ngimgeqele nje kahle amagula wonke. Yeah. Bese ngikwazi ukuthi ngiqhumane naye ingane yami. Yeah. Ngoba nami ngiyakhuluma nje kwaphela nami ukudinwa ngendlela nami engangihlukumezeka ngayo. Hayi ngoba ingane yami ngayishiya ngoba ngangifuna isafarish. Manje ngendlela sengibuka ngayo sekuyiyona isiyona angisathandi. Kungcono khona le party levelayo ukuthi intombi yababwayo yayinukubeza ngokucansi. Iyangithinta kakhulu inako ukungithinta nokungihlukumeza somehow. Angazi mhlambe njoba wena uzozama indlela ukuthi nisondelane ndodana ukuthi ungenza njani mhlambe ukuthi lo mfana edlulise kahle lento ekhanda manje sizozama ukungenelela ngendlela esingangenelela ngayo. Uyizwa ikuthinta kanjani wena leyo party? Yayibona ingiphathi kahle. Kwamina iyona into engihlukumeza kakhulu leyo. Ngizozama ukuthi nje ngihlale phansi naye. Ngibona ukuthi akabi right ngizama ukuthi ngithole ngisho noma ama social worker. Athole ngisho noma icounseling. Sokulekelela nathi lapho sokulekelela lapho. Siyabonga ukuthi umqondo ushintshe. Siyabonga ukuthi umqondo ushintshe. Mfowethu yabona kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi ezinye izinto zosima uzikhuluma ngokuthathela phezulu nangokunengeka nokudinwa. Uyabona? Kodwa mfethu esimweni esikanje ngiyacabanga ukuthi umzali wakho uyamdinga. Angazi mhlambe wena uyibuka ngenye indlela kodwa ngendlela engibuka ngayo mfethu ngicabanga ukuthi umuntu njengamanje kuyena ongakukhanyisela kwezinye indawo ezithanda ukuthi zithi ungabonakali kahle. Angazi mhlawumbe ungathini ukuphawula kwakho lapho kule nkulumo. Ngiyakuzwa bhuti. Yebo khona la ngizomdinga khona. Kodwa nje lesimo engidlula kusona it's draining. Totally. Yeah. Ngidlule isimo engidlule kusona. Yebo khona ngizomdinga. Yeah. Angazi kodwa kwamanje kunzima ukuthi ngithi ngizomxolela kuzothatha isikhathi. Yeah. Because yonke lento eyenzeka nawe imbangela. Even though angalonto njanga yena engenzanga yini kodwa nawe imbangela. Ngoba kuba mhlawumbe yeah ngiunderstand. So ngizokwenza angazi kodwa ngiyafisa ukuthi udlulise ikakhulukazi ngoba izimo nawo ongene kuzona ufakwe umuntu ongasekho emhlabeni. Ngenkolelo nangolwazi enginalo kuye kuthiwe uma ngabe sikhala emhlabeni sisakhumeno endleleni yabantu abayihambayo ngale kwelikude abakwazi ukuthi babe nenqubekela phambili ngoba sibavimba ngeinyembezi. Ukubavimba ngeinyembezi kwenziwa yini? Kwenziwa ukuthi kunembuzo abahamba sifisa ukubabuza wona bayiphendule. Kodwa kubalulekile ukuthi kwesinye isikhathi samukele ukuthi abasekho ukuze baphumule ngokuthula. Uyabona? Ngoba ngelinye ngathi uyabona uvakashelwa umuntu thizene ephusheni mhlawumbe uzokuhlukumeza again ngoba usambambe ngenhliziyo usambambelile inhliziyo. So ngiyafisa ukuthi nawe ukudlulise lokho ngoba egcineni kosuku ukuhlukumezeka kwandodana ulale ekuthenini wena wahlukunyezwa ubaba wakhe nanokuthi yena ufana nobaba wakhe nanokuthi ubaba wakhe wayemthanda. Uyabona zonke lezo zinto zikuhlela enhlizweni ziyakunenga ukuthi ungamdingi eduze kwakho. Uyabona? So ngiyafisa inhliziyo yakho uyithambise uyikhulule inhliziyo yakho ukwazi ukubuyisana kahle nengane yakho nihlale phansi uma ngabe khona la kumele nidlule khona nidlule futhi wamukele ukuthi uyakudlulisa la kulobhlungu mawukuthi kunobhlungu mhlawumbe beyinkulumo akayikhulumayo ngoba sizohlukana thina la kodwa ngala nizobe seninobabili khona sinazi nizophilisana kanjani. Ezinye zezinto akayikhuluma uzamukele uzithathe njengoba injalo yebo uzobe zikhulunywa ingane kodwa ikhulunyiswa ukudinwa neenga eyakheke ngalesikhathi wena ungekho eduze kwakhe. Mfowethu angazi
Kodwa ke ikhona nathi indlela esizoyenza, khona la songenelela khona. Uthe uno grade 12. Okay, uno grade 12. Yebo nginokuna grade 12. Okay, umsebenzi uyawudinga Kakhulu. Hayi mfethu asithembe man, asithembe. Sibukela abantu abaningi, sibukela abantu abaphesheya kwilwandle, sibukela abantu abakhona eSouth Africa abanamandla. Mhlambe kungenzeka uNkulunkulu nethongo lakini mhlambe mawukuthi bayakukhusela uzithole usesimweni esikahle kakhulu. Siyabonga nje kakhulu mbukeli lapho ngasekhaya. Ngicabanga ukuthi sikhona isifundo sitholile la. Umzali sikhona isifundo sitholile, umntwana sikhona isifundo sitholile, umuntu nje sikhona isifundo sitholile kulolu daba namhlanje. Siyabonga kakhulu. Siyafisa futhi nangesonto elizayo uphinde uqhubeke ubukele ishow enkulukazi Why Mina lapha ya ku YouTube ngaphansi kwe channel Uhlanga Media Xebu. Yo, ngiyacabanga mfethu ukuthi umuntu obukele le episode unophoza ushaya nje ngenxa ukuthi usuke safuna ukukhala. Neyakhala ebijana aphinde futhi aphinde athi ukuqhubeka kancane, aphinde aphoza, aphinde akhale, aphinde aphoze, aphinde akhale. Ibhlungu mfethu, ibhlungu kakhulu. Ngicabanga ukuthi isifundo ikakhulukazi ebantwini abayoma ukuthi ingane mayikhula kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi ingane isondelane nomzali, ingane kumele isondelane noma wayo. More especially yebo ingane nabazali ababili ubaba noma kodwa ubukhona bukamama bufana nobukhona bukababa. Angakunikeza uthando ubaba kodwa ngekufane nomuntu ohlalile esibelethweni sakhe u9 months angeke kumnyama kubuva kusoze kwafana. Ukuzwe nje umuntu mangabe eyidakelwe imfulamfula ekhulume uze ukuthi hawu bandla kuhamba nemfulamfulana ke lenkulumo athi ubuntu hayi mina ngizoyithatha ingane yami iyohlala ekhaya. Ihlala ekhaya nobani? Khona uma wayo lapho? Akekho uma wayo. Ingane nengane idinga uma wayo kumnyama kubuvu. Ungakhuluma nje wena ukhulunyiswa ukudinwa nokungafuni nemali yakho ukuthi hayi mina angifuni nje ukunikeza ubani imali yami. Kwasha kwacima kwavutha uzoyidla namadoda. Unengane naye fanele umfake, ufuna umnikeze kuyaphoqa ngoba egcineni kosuku ingane yakho kubalekile ukuthi ihlale noma wayo. Kubalekile ingane yakho ukuthi ihlale noma wayo. Uzo omunye umuntu khona inkulumo engake ngaba nayo nabanye abafowethu bethi kwake kwashona uma wengane yakhe engasathandani naye uthi angizange ngiye emngcwabeni walonja mina. Awu phela lana uyosupport ingane yakho ezwa ubhlungu ngokushonelwa umzali. Noma sohlukene noma wengane yakho kubalekile ukuthi uthandazele uNkulunkulu ukuthi aqhubeka aphile ukuze ingane yakhe izohlezi ijabulile ngoba ingane ihlezi ijabulile ngaphansi kwesandla sikamzali. Yebo sehlukene nawe ujabule nenye indoda kodwa ungumzali enganeni yakho thandazela ukuthi uNkulunkulu amgcine ngoba ingane yakho kumele ihlezi ijabulile ngaso sonke isikhathi. Ipriority yokuqala ingane yakho. Uyabona? So singiphatha kabuhlungu ngelesi story ngoba uqala wabonakala uma engazuthi kunzima ukwamukela lesimo ukuthi unoronga awenza. Uyabona? Ngoba ezinye izinto siyazithathele phezulu, sithathiswa ukudinwa nokubuka isimo ngaleso sikhathi. Ukhohlwe ukuthi kunokushona kwelanga nokusa ngakusasa uzobe mhlambe selithanda ukwehla kancane igwebu lokudinwa. So ubuka isimo ngenye indlela ehlukile. Ubone ukuthi kahle kahle ngibe wrong. Kodwa uyingozi uma ngabe ungakwazi ukuzibona mangabe wrong. Kubalekile ukuthi uzibone uma wrong ukuthi okay le blame le angiyishift eyami ibhekene nami mina wrong la mina owenzile ubwrong la. Uyabona? So ngiphatheke kabuhlungu futhi uma ngabe sekhala inyembezi lapha ngabona ukuthi kuningi ongaphakathi and manje kufanele ngabe uyalapheka kodwa akalapheki kunaloko kuvuka okuningi kakhulu okuthe kwenzeka ohambo nalihambile ngaphandle kwama wakhe ohambo nalihambile ngaphandle kwababa wakhe ngoba ubaba wakhe bekhona isikhashana esincane kodwa wahambe wadlula emhlabeni nalowo muntu kuyitrauma kwayikona lokho ukuthi abantu kade uhlala nabendlini bonke bashone uyingane. Abantu besilisa abaningi bahleze belifisa lelithuba lokuthi babe senjabulweni nomuntu wesifazane umuntu nje wesilisa abe nokutawotana nomuntu wesifazane bahleze bekufisa lokho abantu besilisa bahleze bekubhekile kodwa utawotana nobani ngasiphi isikhathi ngabe uyakujabulela lokho ngabe yona into oyifunayo ngoba uma ngabe kusondela umuntu eduze kwakho ekuwotawota efuna nenza izinto ezithinta ucansi akube umuntu osenhlizweni yakho angabi nombani
ngiyazibona lezi zinto ezenzeka ematshwaleni kuditshane khona kwaba ukushintshisana nje ngalawo masavananyana kwagcina kuthathene kwayiwe endlini kodwa nje isikhathi esiningi kuvamise ukuthi kube umuntu osenhlizweni oyanayo lapha ngoba inhloso ukuthi nikhulisa uthando mhlambe ngandlela thizeni nokuthi nihleze nizwana ngaso sonke isikhathi kodwa kulokhu kokuthi kusuke umuntu ofana ngabe umzali athi hayi asenze ukuthi ayikhona akuzwakali kahle kuyicala elibovu futhi kube kuthiwa usaphila kubhlungu ngoba kasekho kube kuthiwa usaphila impela bekufanele kube ukuthi kunendlela ekwenziwa ngayo ukuthi alale baliwe ngoba lento ibhlungu ngendlela esimangaliso omunye umbuzo ufuna uzibuze wona ukuthi labantu nje babeshona belandelana nje ubaba wakho uyashona uma wakho uyashona yini inkinga yini ebangela ukuthi bashone ngabe ingane ayizange zizingene engozini hey bafethu asibukeni impilo ngenye indlela kodwa ke indaba kamfowethu soyilandelela sibheke ukuthi ke mhlawumbe siyibekaphi ngoba yona no ngithanda ukuthi ibhlungu kakhulu laqombise lesele lentaba xebu